Emthandazweni ngiyasebenza, sengikhumbula ithemba lami. Ngisemazweni ngiyasebenza, sengikhumbula ithemba lami. Hawu nkosikazi. Baba. Hawu kodwa mkami. Yebo baba. Yelunga nkosikazi. Hayi ngiphilile baba. Hawu kodwa mkami angisakhathele kanjena. Hawu kade kulidile nami. Hayi sihambe nesikhathi. Lelanga liyashisa nini ngisukile lena. Hawu. Awu angigibelanga ngisho amateksi bengidla nje ngonyawo nje ngisuka lezansi. Ehhe. Awu kodwa nalo baba lo asangizweli nje anginike ibhayisikili. Hayi cha ngikhathele umhlola. Ayi baba. Nkosikazi i-drink yona ke ebandayo. Uyabona nje baba ungwanguza idrink ekubeni uholile. We nkosikazi ma angisaphelile kanjena we imhlola. Usuqedwe yini manje? We ngiphelile nje edrobheni ngaphelanga. Hayi bo. Usuthini kimi? Nkosikazi phela ngithe ngikhiphe imali phela nkosikazi. Imali yani manje? Imali le phela bengiyoyihola phela nkosikazi ngithi namhla bengizolala ngebhakede le-KFC phela kade ngagcina. Kwaphelela. Hawe nkosikazi ke kwasho ukuthi phela kuzoqhamuka umama nkosikazi. Ehhe. Phela yini phela lo yathi nami ngiyathanda phela ukubuka engithela isaram senkosi ngasinika u4000. Hayibo. Eh? Nkosikazi. Uthini kimi uthi? Mana nkosikazi. Awum. Nkosikazi, ngiyakwazi. Uthi kimi uthathe imali Nkosikazi, u4000 ngingasondela wayonika ngiyakwazi njalo, nesandla uma sami. wakho. Nkosikazi. Adlile la endlini uyabona nje ku-empty amabhodwe. Nkosikazi nami sengenza phela nkosikazi. Uthatha imali yala endlini phela uzothenga ngayo ukudla la Njengoba endlini. ngitshela 4,000. Uyothenga he mhlola yami shothi yazi la endlini, uyazi ukuthi asinakudla okokuqala Nkosikazi, asinagesi Nkosikazi. okwesibili okwesithathu kumele uthengele ingane i-uniform I-uniform, yogqoka yebo. nami uthembe sukuthi uzongithengela iphinifa elisha ngoba kuzoba umcimbi kamakhelwane uzongitshela ukuthi uthatha imali uyonika uma wakho Nkosikazi. singadlile la endlini. Nkosikazi ngisukusondela ngiyazi uzongishaya nkosikazi. He Nkosikazi. hayi wena ungazi wena Nkosikazi awungazi ngisho wena. lo mama bengimnika imali isaram senkosi He. bekuma wakho nkosikazi. Uma wakho nkosikazi njengoba ngisho nje kanje. Uthini baba? Uma wakho nkosikazi. Uma. Uma wakho. Hayi cha wamsiza yazi Uzwa uma. ngiyangishiya usiso nkosikazi. Ngempela. Ngiyajabula nami nkosikazi. Nkosi yami kodwa myeni wami. Nkosikazi. Hayi wena baba ahlale phansi Hawu. sikhulume. Kodwa baba ena hayi umsizile Nkosi yami Hawu, salami senkosi nkosikazi, baba. Hayi wena baba yikho ngakhetha ukuzohlala nawe. Nkosikazi kusele nje u2000 nkosikazi nami nje ngifuna ebandayo. nje. Emalini engaka kodwa baba? Kwasala nje u2000. 1000 wonke oholayo. Nganika uma wakho nkosikazi wasela u2000. Ngifuna nje ibhiye ebandayo. ngithi Hayi ihlala baba ke nabathisa. ungakayi la sathi unginike nje esele khona ngithi kuyodobha la itoro. Hawu, nkosikazi. Oh, Engingathenga Mina baba. ngisatholi ngisho Baba ngicela unginike shayisapha. Awuthi unonya kodwa. Baba Awuthi unonya. angifuni sizishonele ngicela unginike. Awu kodwa nkosikazi. Ngingaze ngenze sibonge ngisayocosha okuncane nje baba. Awu nkosikazi. Hawu ngixolele baba. Hayi cha nkosikazi hayi cha unonya. Angixolele. Yonke nje wonke u6000 6000 uzophelela kimi 6000 wami wonke yonke umholo wami. Uma wakho nawe ishuthi yonke imali yami iphelela kimi. Hayi kodwa hayi cha hayi nkosikazi ngiphethwe nalikhanda. Ebanda.